Kuzoqopheka umlando ngomhla ka-4 June kuwona lo nyaka ka-2022. Nginibingelele, ngiphinde nginamukele kule channel ehamba phambili igeza lami igama mfeze kuntuthuko wakhumalo bathi la sibona amagumede. Uma ukuthi usemusha la ekhaya, sicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu, kuzoqopheka umlando ngawo umhla ka-4 June ku-2022. Kwazise kunendaba enkulu lapha, indaba ezithinta ingoma kazwelonke lamaciko azabophelele ngobuningi bawo lapha ukuzoshaya ingoma lapha. Nabakubalulile ukuthi abaningi abaculi bazobe bahlangane nayo ekuzovuswa lapha nesitayela sekashuni wengoma lapha. Nabaculi bazobe khona kubala inkakhe efana noBaba uShwe noMtekhala, uThukozani, uMfokalanga, okuyibona bazobe behola ingoma. Kanti abanye futhi abazobe khona oKhuzani kanjalo into encane, eziningi kakhulu insizwa wafethu oSigabiso kanjalo lapha noJaiva Zemniko, Oluvi Mfokadubazane kanjalo lapha noSaliwe oMdumazi. Zingi nje insizwa ezizobe zibophelene kuyo le ngoma ezoba ngomhla ka4 lapha nePeople's Park ephandle kwase Moses Mabhida lapha mfethu. Kanti futhi ezinye indaba eziseziqiniseke lapha noMthandeni uMfokamanqele kwazisa uzobe ngayona ingxenye yaleyo ngoma leyo. Sekushilo ukuthi yena usebona ithuba elingqayizivele ukuthi leli thuba uzolisebenzisa ngoba kwazise lona suka azokhipha ngalo lapha ne-album yakhe ezophuma kuwona lo nyaka lona ka-2022. Kubalulile ukuthi usebona ithuba elingqayizivele lapha azophusha khona i-album yakhe lapha. Ashilo ukuthi kunamakhwanta ama-2 impela lapha zobe khona ephusha wona lapha umsebenzi wawo, ngoba impela le album izobe idayiswa njengensangu lapha, akuyona into esemthethweni ukudayiswa kwayo. Mina mhlambe ngifuna ukuzwa ukuthi wena ngaka kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba lolu. Mhlambe ke ungathi sengithena ukuze nangomthandeni uMfokamanqele ezikhulumela yena mathupha ngokuthi uzoyidayisa kanjani i-album yakhe lapha kumcimbi ozobe ukhona mhla ka4 okuyingoma kazwelonke. Bafethu, asihlangane futhi kuvideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Niphathe kahle, nibe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu. No, mfethu izaba khona online, izotholakala futhi ngama-CD, izobe ikhona futhi kuyingoma kazwelonke nje inamateksi amabili amaphara lapha eThekwini, ngoba into kufanele idayise njengensangu ngoba vele yobe ingekho emthethweni kuleya ngoma, kodwa nje izobe ikhona. Jabule kakhulu futhi ukuthi kube nento ehlanganisa abantu njengaleya ngoba inginikeza ithuba lokuthi ngenze ibhizinisi.